hicimos manzozo. Joselinda Beshisaya, no me hicimos manzozo. Kubingelele mbukeli kwesimanzonzo indaba ke ayipheli ugadla ke umfoko Nxumalo ke usevele ke wakusho kwalula ke ukuthi ngempela ke usehamba nalo ke igcokama ngesikhathi ke efika lapha ke eworkshop washo ukuthi akusekho ke ukuphindela ke emuva noma ke ukuma phakathi kwendawo phakathi kwalabacule ke abazimbangi ke okukhuzana ke umfoko kaPongose kuphinde ke kube yilo ke igcokama elisha ke umfoko kaManqele washo ngempela ke ugadla ke umfoko kaNxumalo ukuthi ke yena ke usehamba nalo ke igcokama elisha awuyizwele ke nansi ke inkulumo yakhe ke lapha ke ubaba ugadla esho kabanzi ukuthi ngempela ke yena ke akasayi ke emuva akasahlehli kodwa ke usehamba nalo ke igcokama futhi hayi ukuthi ke akasamfuni ke yena ke ukhuzane kuukuthi ke nje useyithathe ke lona ke iside awuyizwe ke mbukeli bese selapha na ke ezethu comment section ukuthi ngabe bekufanele ubaba ugadla ekhulume kanje siyabonga yilo leli khehla elihluphayo la kwaMaskandi sazohlupha nje vese izokuthiwa nithi umuntu omdala ufunane endabeni zengane kodwa khona umbuzo engafuni ukuwubuza ingane ifunane endabeni zabantu abadala sizothiwa zingane sithule ngoba zona inkulu ihamba ngezimoto ezinkulu amanga ahlaza cela iphele ya video ukuthi sengichemile udanana chemene egcoka kunjalo phela ngisamesenta umesenta uthukwe ngala umesenta uthukwe ngapha uzothuka abalandeli bakakhuzane ngithuka abalandeli begcokama ngimesenta angibuyele sayidile lilodwa kuze ngizothukwa abayiwa ukuthi ingakho ke ngivele ngathi angibe ngapha ngakuyigcokama okay kodwa kuyona inkinga akuyona inkinga le hayi ukuthi ukhuzana ngisamfuna